Ake ngiphinde namhlanje futhi ngithinte isihloko esibalulekile. Nakho-ke ngana wethu usuganiwe ngoba phela inhloso yokuganwa eyokuthi kusuke kuzokwanda isibongo sakini. Ingakho nje kufuneka ungamjabuleli unkosikazi othi yena ufisa ukuba ney'ngane ey'mbili, ngoba iningi lethu manje selikholelwa kakhulu ukuthi uma sithatha isifundiswa, ngoba nathi sikhule sihlupheka, hhayi ngeke ngamane ngikhule ngiqhubeke nalo uphuthu lolu engikhule ngiludla ekhaya. Isigwili ngoba singasibebi kunokuba ngithi ngizothatha unkosikazi ofundile ngesimo sokuthi ngizele iy'ngane isimo sakhona sishintshe bese ngingakwazi ukumbekela imithetho, ngamane siqhubeke nalo uphuthu lolu alungigulisi nje. Anginankinga ndawo nje uphuthu, cha. Ney'ngane zami futhi zoba yizoludla nje angeke zibe nankinga ndawo, ngamane ngingabe kuhlale kunjalo nje. Uma kuwukuthi uNkulunkulu angidalelanga ukuthi ngizoceba mina noma ngizoba right noma ngingasacebanga, kodwa-ke kungcono mhlawumpe sekuba yiy'ngane zami ezokwehlela leyo nhlahla. Hhayi ukuthi sekumele kuze kuphoqe ukuthi ngithathe umuntu ofundile ngoba ngeke ngikwazi ukumbekela imithetho. Beka indlebe, khohlwa ukujaha ukuphendula. Ususithathile unkosikazi, waganwa, waba nesigcawu, hhayi waba nengoduso. Lezi ndawo ezenza abantu bebe ney'ngoduso akumele bebe ney'gcawu, ngiyacela bakithi. Nenza iy'ngane umkhokha, kuganisa ukwazi esidala sina-70 siwumqhiliba, siganiswa awazi kwakade kungagcagcwa ngani ngoba ukuganana kukodwa, ngisho ingahlukana iy'ndawo kubizwe kuthiwa thina ngala isigcawu kumele nje kube nesigcawu, shuthi uselokishini, isigcawu sibalulekile. Sewuganiwe-ke, unkosikazi usefika uthola umntwana, mhlawumbe bengabatholi abantwana bese kuba nenhlahla afika athole umntwana, bese emthola ngomthungo. Ikuphi-ke namanje okumele ukwenze wena ndoda? Uma iqala ngethola umntwana emthola ngomthungo, sekuyinto le esithanda ukuba esizoba ukhondolo ngoba njengoba isiyenzeke kuyena siyokwenzeka nakwabanye ekhaya. Isifuna ukuba umkhokhanyana ukuze ikhuzwe kusakhanya. Thatha imbuzi, qonde ngqo emsamo. Nina bosibanibani, ubize amakhehla akhona ngey'bongo zakhona, ubize konke abantu ababegane lapho. Cha, ngithi ngicela ukuthi nginazise ukuthi uhlobo lwamakoti enenginikeze lona sekube nenhlahla-ke samthola la ekhaya umzukulu, noma samthola umntwana, namthola umzukulu wenu. Inkinga la ikhona, umakoti ubeletha ngomthungo. Ngicela ukuwukhuza lo mkhuba ngoba njengoba nje la ekhaya kukhona nanikhona niphila, kukhona abayofisa ukuvuka kulo makoti engimlethela ekhaya ngoba owenu akusiyena owami. Ulibambe kahle legama lithi ngoba owenu akusiyena owami. Ngenzela ukuthi-ke nginaze kusemanje ukuthi cha, ngicela ukuthi siwuqede lo mkhuba lo wokuthi athole kanje abantwana ukuze engabi nesikalelo sokuthi athole iy'ngane, ngoba uma eqhubeka nokuthi athole abantwana kanje kuyokwakha amathuba amaningi ukuthi ekaleleke iy'ngane zibe zine noma yibe nhlanu. Kanti uthole ukuthi mhlawumpe kuney'ngane ezi-6 kunomkhulu wala ekhaya usafuna ukuvuka kula ekhaya kulo makoti, mese kuba ukuthi kuyamphoqa ngokodokotela ukuthi akavale. Ngakho-ke uma kuwukuthi lo mkhuba niyawuqeda, niyawubabaza, ngoba subabaza niyawuqeda nina, kuyokwenza amathuba ukuthi isibongo sala ekhaya siqhubeke. Ababekhona abasafuna ukuphinda bebuye bezovuka bephile bekhona, ngoba akavalwa umakoti ekhaya, uyithatha nedalwa. Uma ulanda umakoti umlandela ukuthi ezokwandisa isibongo, kunamakhehla amaningi uthothi ahamba amanye eqetulwa amabhunu, ewabophile, eboshwe, efakwe kanjalo egodini, ngoba baningi into eyayihlukumezeka ngesikhathi sobandlululo komkhulu bethu. Ingakho ngibatshela abantu ngebhamu ukuthi awukwazi ukuya ngesibhamu esibayeni ngoba sabahlukumeza kakhulu abantu bakithi isibhamu, sababulala kakhulu abantu bakithi isibhamu. So isibaya sifana nomsamo, yingakho inkomo nakhona ikhulunyelwa khona esibayeni ngoba amakhehla akholelwa kakhulu esibayeni. Ingakho ngaveza ukuthi kuyiphutha ukuthi kahle kahle abantu bedivide, kube khona abohlala endlini ngoba kuthiwa baganiwe. Ngokomthetho futhi mase kuphuma iy'thebe kuhlukana iy'nhlangothi, kube khona amadoda aganiwe ngala, kube khona abangaganiwe ngala, kudlelwe khona esibayeni. Kodwa angeke sikwazi ukugwema lokho. So-ke uyayikhuluma lento ukuthi la ekhaya ngoba sekwenzakele nje, umakoti akungenzeki ukuthi kuphinde kwenzeke kuyena ngoba kusona isibusi. Sekufana nokuthi lento iwukhondolo isiyenzakele ekhaya, ukuthola umakoti, ukuthi umakoti athole ingane ngomthungo ngoba sekuyoba inkinga yengunaphakade leyo isiyophila ekhaya, futhi kuzokaleleka ngoba ukuganwa komuntu, ukwanda kwesibongo, uvusa abantu abake baphila. Yingakho kuthiwa ingane iyenza isokwabani, ngisho imqwebu, ngisho isihwaqa, ungathi umkhulu la ekhaya usibanibani, ungathi ukhokho wala ekhaya kuyena waqala lo muzi. Ngakho-ke abantu abaqonda ukuthi asiganelwa bona ubucwebe, asiganelwa khona ukuthi sibone amakhosikazi ethu sivuma ukuthi inkosi embona abafana ngambona umfazi wamuhle kangani, ngisho engamubi, ngisho angafani nalithi. Uma ngabe le ngabonakali noma uza ngala uthi ukuma kwakhe nje akukho,
kodwa uma ngabe enawo ubukhosikazi nokuthi umuzi wasekhaya ufuneka wakhe ngale ndlela engifuna ukuthi ubunjwe ngayo, uyoba kunkosikazi lowo kumina. Ukuthi izwe liyobe limbuka kanjani akunendaba nezwe. Okubalulekile ukuthi ngobe ngathi uhloniphe kithi, ahloniphe umndeni engiphuma kuwona, aphinde azi ukuthi laphana ikuphi laphana. Angeke akwazi ukuba nemithetho ayoyibeka, nento yasesontweni ayingeni. Ngiyamthanda unkosikazi okholwa, kodwa hhayi ufike beka imithetho yenkonzo ekhaya. Hlonipheni imizwa bamkhulu, nebhasobhe leyo yokuvala umthungo, iy'nkinga, novuka ney'ngqinamba ngelinye ilanga, noba neqiniso la ekhaya kube ney'nkinga, ney'ngane y'phenduka amaphara, kanti sekulwa isidalwa obekufanele kube ukuthi siyakhunjulwa noma siyabuya sizophila kulo nkosikazi uyasiteta, kodwa ngesimo sokuthi sekuvaliwe usuhambe wathatha umkakho wawumvale lapha. Kanti lento ayithi imiqala iyenzeka awuyeli kuyoyivala uyokhuza umkhuba ukuthi ayingabi senzeka, ucela uma iphinde ethole umntwana wesibili amthole kahle. Khumbulani imsamo, uma kukhanya umsamo konke kuyenzeka. Ngane zakwethu, uma ususichuma eceleni kunemigomo nemibandela, nami lo msebenzi engiwenzayo ngiyawunxusa, angiwunikezwa muntu, unomnikazi wawo usebenza ngale behind, akuwona wami. Hloniphani mina, ngiyazi ukuthi ngibukela phansi kangakanani kwabanye abantu anginalutho, kodwa angifuni umuntu uma ngabe sengixhuma sedila na personal bese ethi mfethu bengingazi kanti nani nibele mina igame. No, ngamane uyeke, ngamane uyeke, ngoba nami kade ngingawuqondi nami up until ngize ngitholane nokuthi cha akusiwona wami. So-ke yingakho abanye behlezi bebuza iminyaka ukuthi mfethu kanti uneminyaka emingakanani, uyabona ngimncane ngale ndlela esimangaliso and angikwazi konke, nqwaba into engingayazi. Ngiyabonga ngethuba.